uNkulunkulu uthi akabakhulule ma usethu banikezele imisebenzi engaphekwa le. Kanjani ba uNkulunkulu wethu uthe ufuna somhlabele ehlane. Yebo. Isitha abazi ukuthi bebekuphi. Ebayeke labo ngisho wena. Kunezinto okhululwe kuzona ngisho mina mamkhonto. Kunezinto ezikhululwe kuzona. And the devil is not happy. And it's gonna be tripled. The bigger the anointing, the bigger the trials and tribulation. Hallelujah. Ukhona usize esibhekelo la 2026. Mhlawumbe nangibongela kanini sasokhululeka sonke into zethu. Thina siyobhekana ne-war. Hallelujah. uJesu azabuye ezolanda ibandla nomhlabele kusene bongumusa amambala ukuthi Jesus is coming again. Yeah. And when he comes, will you be ready for him? Yeah. Uyabuya uJesu bazalwane, akabuyela otemtem. Akabuyela amantombazana weak. uJesu akalifuni ikhona li-weak. Ufuna amantombazana empi. Ufuna abafazi bentaba. Ufuna obaba benyembezi. Ufuna uSunday school ozothi babe egameni likaJesu. Yeah. Ungocwela uphakeme. Bela understand ukuthi 2026 sephakama bazalwane in a spiritual realm. It is more than you think. Kunempi ehlelwa uSathane emkhathini. Kune-glory enkulu ezayo ezebandleni likaNkulunkulu ophilayo. Yeah. Let us align ourselves. Yebo mfazi kanindaba. Phumelela ukhuluma indaba namagama abantu umbonile mamkhonto uNkonjwane umbonile. The moment ukhuluma ngami inkazimulo iyasuka kuwe. Yeah. The moment ukhuluma ngalezi ngane bezithandazela ukuthi bebe ukuthi no Almighty Jesus inkazimulo. Abazalwane besifana. Mina khona la ngisuka khona. Abazalwane ngisuka ehlane kwahlonga sibi. Uma ngithi ugibe laphuliwe, mina nomshado wami saphunyuka. Siphunyuzwa yisulu. Anisibona sikhona kungumusa. Uma ngibona mamkhonto ngibona umusa. Ngabe ngiseshongo ngibona umusa. Ahlekiswa ngento kade yenzeka, ahlekiswa ngento kade yenzekala, akuhlekiswa abantu abasha ngento kade yenzeka. Oh my God, nize ninga WhatsApp ngalomdilingwana kade wenzekala. Abasezulwini ingelosi ekade WhatsApp wenu siyabuka izulu. uFacebook izulu lizobe libuka ukuthi wenzani ehlala ngezinto kaNkulunkulu wenzani ekhuluma Yebo. This is the rock of Christ. Hallelujah. Yebo. Siqheshulwe edaleni nisibona sinje. Siqheshulwe. Waduma izulu uqheleseka amadwala kuzama lento ye-rock of Christ. Athopha nayo waqheleseka isihlando sethempeli lahlangazeka phakathi. Akela bukhwezi elalithi ngimi edwaleni anefana ukuthi kana uyaconnect ngimi Odaleni. manje simile edwaleni wabazalwane omakoti bayajona sijolisi aseshelisi asikhiphi nenombolo zethu abantu abasha. Hey, Nkosi yami. Akhuluma thina. Yeah. Mhlawumbe nje simamphupho yavutha nangakhuluma kuneyingane 2 daughters. Akhuluma. Ufanele ufuna Jesu okhuluma umuntu esonweni. Because the moment esinokuxhumana nawe mntase, khona izitshe ezifayo zikaKristu. Sibhala isandla sithi mene teke ufasini. Kunezinto mama makubali uma ngizolokho ngilongeza lapha phandle. Inhliziyo zakho ihala lokho ngilongeza. Uyaphi ezolweni lakho? Uyaphi 2025 2026 uyaphi? Yebo. Uzofa wena. Uyaphi kibhithi? The main reason I now understand ukuthi awakhipha wabadabulisa amanzi amaningi ulwandle ngoba bazobephindela emuva. Yeah. Sihlambile thina ngifuna uJesu phela umezala wasiwe eGibhithe. Akusho ukuthi wawela ulwandle obomvu uJesu disweni. uJesu wahamba nonina noyise uJoseph baya eGibhithe ngenyawo zabo. Lapha uma sikhishwa siweliswa ulwandle olubomvu ukuze
sikhishiwe kubathandazi, sikhishiwe enyangeni, sikhishiwe Yebo. labathenga lapha kukuphi lapha nebhithi zone sikhishiwe. Yebo. Bonke bagcoba sebekhona bagcoba ebhithi zone Sikhishiwe. sikhishiwe. Yebo. Awuphindela udlalele ishona ngakhona ngoba the moment special thina abantu besifazane the moment lokhu ngidalela ngakhona inhliziyo yami izoba weak. Si-weak enhliziyweni thina njengoba nikhishiwe hambani ningemi balekani Rock of Christ ningemi Yebo. naniphume khona emabandleni eniphume kuwo baleka Ungemi. Yebo. Forward effort Jesu uyabuya ngiyabingelela nje abazalwane noma ngikhoda nakhona ngisindisiwe ngibona insindisi engahlukanisela abazalwane ngibona insindisi ngiyabingelela nje uNkulunkulu omama bonke egameni kaJesu obaba bonke egameni kaJesu abantu abasha all the heartbeat of God abantu abazogijimisa ivangeli abantu abazobuza ukuthi mamkhodo singeyenzela ifasting yamantombazane kukhona useko sekuyaxeka la mamkhodo siyacela ngizofela phansi nathi nakho konakala singaze sithinte gogo singaze sithinte siyacela nizosilekelela umuntu ayishole ebandleni Yebo. usibanakele ngicela ningisize uyayibika indaba yakho mana kubani ubani ngeze ukusibiza la eRock of Christ uye ukuyohlala le eMlazi umsebenzi wakho la mamkhonto ngithi uNkulunkulu sesiyohlangana namantombazane nikuphi sifike sizosishaye ebusuku singadli kudla sibona abantu bakudla thina Yebo. sifazana njalo ekuseni uyadla emini uyadla ntambama uyadla ucabanga ukuthi isimilo sakho soqina kanjani sabantu bahamba thina bazalwane singabantu besiphambano singabantu benye singabantu abalandela uJesu aphendula uJesu athi uJesu ungamsakhalela mina uma kunjenje siyabona mthina amanzi kwabanjani komileyo Yebo. makulumhlasu nje Yebo. ningabe nisaphindela abantu abami Yeah. we love you so much ngifuna ukugcizelela le we love you so much you are the best girls ever ningo-best ebandleni emiyikho kwelikamoya is too much Yeah. ingakho sizabe senihudula ngamakhanda imlenze ibheke phezulu ngoba you are too much kwekamoya. Yeah. Love your God with all of your heart, with your mind, with your might. Amanda akho ukuthi ngifuna uNkulunkulu, mina ngifuna uNkulunkulu mamkhonto. Ngifuna awungafani nami kanami ngoba ekufane nami ngoba iziphi ekuzuyimele nami kodwa ngifuna uNkulunkulu nombuso kaNkulunkulu bese konke lokhu kwanezelwa. Yeah. Ngiyabingelela abazalwane. Sizohlabela umhlabeleli sekwenze nomnikelo sivele abathumathi into kaNkulunkulu sekwenze nomnikelo sibonga uNkulunkulu sheleni whatever nakho because sivale unyaka manje sizobonga uNkulunkulu ngamashekela nje sinayo akushongo ke bazalwane ukuthi kunikela abathile ngoba no la eRock of Christ